Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona. Mawuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Inganza kwethu laphaya kwele zone inanda yodumo lwegilamkhuba iWest Gang kunesigameko esenzekile-ke laphana-ke isigameko esibuhlungu osukwini la izolo ingxenyeni nje zeTheku bekade kunetha imvula. So ngaleyo ndlela-ke lapha endaweni-ke yaseMzomusha kunemizi noma amakhaya affectekile ngenxa yemvula yayizolo. Kunomhosha laphaya ophuma ngaphansi komgaqo, umgaqo ubheke eNanda. Kunendawo ekuthiwa iseyintombini nje laphaya, mhlawumbe abanye benu bayazi mawusuka ngakaBesta udonsa uyenanda kunalama robots lawa okuqala. So kunomhosha-ke ngakuleli side laseMzomusha, then ngaphansi komgaqo ngicabanga ukuthi kumasipala wakha ipayipi lokuthi amanzi angene aze awuphumela ngale kulomfula lo ogudla iPhoenix uwehle njalo uyodlula koBulas kaBesta enzansi. So inganza kwethu leya ndawo-ke leya kube kushuthi kube nokustaka la epayipini, yabo imvula mayina noma isiza kakhulu kunezibi ezibaningi ngaleyo ndlela umgodi ugcine ustaka. But abantu ngokwabantu abaseduze naleya ndawo kuthiwa leya ndawo isithathwa njenge-dumping area. So kunabantu abafika ngey'moto befike bezochitha udoti. Abantu bakholelwa ekuthenini-ke iwona lo doti ogcine usustakisa i-bridge noma ngithi-ke ipayipi okuyilona elidlulisa amanzi ngaphansi. So imizi eminingi i-affectekile osukwini-ke lwayizolo, imizi imbozekile. Futhi-ke akabi naso isiqiniseko sokuthi njengoba-ke imizi imbozekile ngabe abantu bonke bagcine bephephile yini until kuze kubohle amanzi. Kuyilapho-ke kuzobona ukuthi abantu ngabe babe safe bonke yini, okanye mhlambe khona-ke abantu ababe yizisulu okwane bagcina mhlambe-ke sebelahlekelwa yiy'mpilo zabo ngenxa yawo-ke lamanzi esiwabona la esithombeni. Inganza kwethu awushiye i-comment kwi-comment section ungitshela ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona nginilethela-ke iy'ndaba ey'sematheni usuku nosuku, asihlangabezane kwividiyo elandelayo.